Wangihetha ngalolanga ngiyophela i-stepmother sakho ngiyakutshela. Stepmother sami kanjani manje baby? Ngiyophela i-stepmother sakho ngitshela nobaba wakho. Yabona kweyona lento yokuhlukanisa imibhede angeze uyibhekisise kahle lento yakho. Hayi kusayijimeni unomdala. Ngathi uhonqa uhonqa unje ngathi uhonqa phela. Uthi umuntu osahambile uye ejimini ufile. Ufe kumahlasa ngoba usejimini. Ekuseni kangaka nama drugs. Hawu baba. Hayi akahambi hayi. Akahambi. Akafingani Nkosi yami ngize ngikwazi ukumngcwaba. Nami ngikwazi ukuthola okuya ngasethunjini Jehova oyingcwele. Ngicela uzwe imikhuleko yami. Awungitshele nje baba usijumbule uhlaleleni emhlabeni yini umsebenzi wakhe akafingani ngimngcwabe kwayena. Umzalwane ngihlutshwa uMahlase. UMahlase usengijikele. UMahlase uyinto engingayazi ugqokisa kwabafana abancane ugqoka ikepisi leli elibhekiswa ngapha bese zogqoka neduku ungathi ilabafana oTupac. Ugqokisa okaTupac wemagatsheni. Eh babazani, babazani. Kuthiwa kukhala ucingo. Eh, Kumele emnyango. yebo. Athi I love you sekhuluma isingisi. Hayi, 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 hayi. Unokwa usejola nobaba. Ufuna ungibulalisa ngehabi. Kanjani manje na? Kona bengicela u-5000. 5000. Hey wegogo. Umthetho wakho ufuna ukungiqhatha nohulumeni, he? Sengijahana nawe ke manje usuhluleka ukukhokha lo 5000. Uyawazi u5000 kahle. Yazi unokwale nto mfethu wayisho kodwa mina ngayitshela ukuthi ijoke ukuthi mangiye ngamhetha uzofuna i-time azalithola ajole nalo.